ngonyaka ka-1920 kwakuSeptember kumkhosi oyingcwele wamakhosazana. Inkosi ubabamkhulu yabela amavithiyonakazi. Yayisithi namhlanje ngiyanabela amakhosazana asekuphakameni namakhosazana asemzumbe. Umphathi wamakhosazana uShozi uAgagi ngiyamshintsha emzumbe ngimlethe ekuphakameni. Inkosazana uMtungwa ngiyamshintsha ekuphakameni ngimse emzumbe. Ngesikhathi ehlokoma amakhosazana amukela lesibusiso wayesethi nanti izwi likhuluma phakathi lithi le ntombi engiyabaya kaShozi isizoshada. Kodwa lapha ayazi nasekhaya kuba bazi incwadi sesitolo sangakubo. Wayesethi hamba nkosazana uShozi ufike sicela uthatha incwadi uyinika abazali bakho siyohlangana eThekwini kwaNduli sesiya emshadweni eMangangeni. Uthi makhosazana sizothunga isikete esimnyama nehembe elimhlophe nenkanyezi ekhanda. Iyona ngubo esiyosinisa ngayo uAgagi eMangangeni. Siyalunga makhosazana nalo abaShozi wahamba ufike ekhaya walungiswa. Lafika usuku kwasekhanjwa. Lo mshado uholwa indlondlo yomusa. Base bengena esitimeleni esihamba ngabadala line esinqamuka ePinetown masiye eMarysburg. Bafika behle ePinetown base behamba ngeenyawo. Bathi babephansi ngakaMonsi. Khona umuzi lapho wakamthethwa ababengamanazareta. Wafika wabuthisa lapha kuleli tempele ephumuza abantu bakhe. Wayethi abantu abangicela namanzi kulomuzi. Afika tshelwa amanzi abuyisa lethe enkosini. Hawu akho ngane lapha ekhaya. Bathi baba yikho. Wayesethi babezini. Usheme wasebenza ngisho evele windi. Ehlisi windi lemoto abesesebenza. Uma befika uthi aninangane uthi ngiyaniniki ingane kodwa kuzobe yentombazana. Ukuze nithole umuntu enzomthuma. Ngoba kuzofika isikhathi la nizokhathala khona. Nizothumana kanjani? Yazalwa leyo ngane ishokoza. Base beqhubeka uma befika kwankinga. Ayikho indawo engangena umoya ingcwele. Ukhonkothinja. Kubhodli yabo. Ubili utshwala imbiza ziyacengeza. Wayesadokela ngaphandle komuzi uhlonga. Yangena inyoni yasezulwini yaphumula. Ekuseni wayesekhipha intombi ukwazi emfuleni ziyogeza. Zabuya sayivunule. Sithe mayilungela ukuphuma zesigawini base kufika intombi yamantinga uSumbundu ewubhaca engangabasemehlweni ukuzaca egula engalapheki. Bathi besazindla wayesekhipha ihempe ekhanda wayesehlama ekhanda lale ntombi wayesethi ngaleli hempe ngibamba umphefumulo wale ntombi ngaleli hempe siyobonana nawe kwantaba zamazulu. Wasiyaphuma umshado wasigawini. Umshado ususesigawini wasina waqedwa wathethelelwa kwaqedwa yayisingena indlondlo yomusa. Yathi mayingena ithi qala umsebenzi wasezulwini kwathi ngquzuka itsheweni elingangorondo. Laphunyuka manje wabaleka inkomo saphenduka isilwane sasezulu. Walibona ukuthi liza kwabantu futhi seluthuka selodwa. Wayeselikhomba ngeminye emibili. Njalo jaba qedelama. Uthi kulo mntanami abantu bakulelizwe bangazi. Njengoba uhalalisa Ushembe uzolibala abantu. Wayeseyawa amaNazarene. Uthi wena ntombi yakaShozi kulelizwe ngikushadisa. Engiyade yabo intombazana namhlanje. Esifuna imendo icebezelayo. Esifuna imendo ezolala kwiQueen. Ithi mayivuka ibuka kuzona zonke inhlangothi zenhle. Ithi ngikushadisa. Ithi kodwa ngizokutshala. Uzomila ube uthanga. Wayesephenduka ekhomba amatshe. Kuneempondongo zamatshe mukhupha ngozwelibovu yakhe. Wayesekhomba lamatshe wathi wabona wonke lamatshe azovuka mbathi ngumhlophe. Wayesethi kodwa wena ungaphumi enkonzweni. Hlala nje ngoba amaNazarete kulelizwe ayengekho. Wathi uhlala endlini uthandaza endlini. Wayesethi uzohlupheka. Ingane zakho ziyombatha amasaka.
ngoba indoda yakho ngeke izisebenze. Kwaba njalo. Ayizange yasebenza. Le ntombi yazala umfana namantombazana amathathu. Azama amantombazana ukukholwa ukuthi umfana wangavumi. Yayisithi ingungu Mahlombe, mkhokheli. Tshela lo mfana asondele kushembe ngoba ngenjalo uzoshesha ahambe emhlabeni. Yahlala le ntombi yalalisa baba wamkhulu. Angazi ukuthi abantu bayebezwe kanjani ukuthi lapha kulo muzi komshini. Base bengena abantu bezofuna usizo. Kwatholakala sekukhona abantu abamjoyinayo la endlini ukuzosonta. Wagcina wakhela umuzi aseliyakhiwa ithempeli. Njengoba beMnazaretha ushambela ekhaya. Zibikeni kuye. Ungayibika kushamba sikhona ukuyakuyena kuphela. Ungayibika uqosha iphepha leyigcikini. Uthi inkosi ikhumbule. Ungayibika ngokuphathisa abantu. Athi umuntu bombona phethe kamehla phezulu esitobhini umphathise. Uthi inkosi ikhumbule. Ngiyabonga mkhandlo ingcwele. Akuvume ngiyeme kulelizwi uNkulunkulu asemphela. Ongithethelele enhlonhle yomusa bengizama nje bakufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Siyabonga amazwi amnandi sothi umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise.